Sanibonani ninjani, welcome back to my YouTube channel. Sicela ukuthi upress ulike, usubscribe, ubhale noma abe yini ufuna ubhala nje ucomment kodwa ngisho it doesn't matter, but just comment. Uma ufuna ukuthi ngozowashisa ubhale. But asikho ke lapho, so we are here speaking about Ngokख़uzani. Pongo is a well-known Maskandi artist. Ngokख़uzani revealed that uphiwe inkomo eziwu-7 indoda ethile yaseshowe ngusomabhizinisi. Ngokusho kwaKhuzani ukuthi le nkomo lezi ke umphile nje wamzomtshela ukuthi nje hayi wenza kahle. Le ndaba ayihlekanga kahle kubalandeli bakaKhuzani nabanye nje abalandeli babacula. Abanye bese bayacomplain bethi kungani uthuna izimali zakho uphinde uzophiwa imali, umsweli uleyo ndoda yakafaka yini ebhakedeni. Kodwa abaningi basho amakhala bathi Khuzani hawo ukulobolile ndoda, ukulobole ngeinkomo ezu7 sokushode encane njengamanje. So ke bazenzele nje abalandeli bakhe ngendlela ihlukene. Abanye abasho ukuthi hayi le ndoda yakufuna ukulobola ngeindlela eziphansi. Ngiyasho abanye bathi ayisho sekusele kancane ukuthi ibuye izoqedela izokhipha nenkomo kama sekuzolandela izibizo ngoba chaza u7 lenkomo namantombazana nje abakazakhishwe lenkomo ezo7 bancane nje abafelelo zinga. Nami nje ngibona nje akaze kufike ngisho iqhudekeleleke nje mhlawumbe lizihambela lodwa ke noma mhlawumbe nje kuthweke silethe ithole ke liyozala amanye amathole amanye amankonyane ke kuzizobe khona. But le ndoda nje isuke lapha eshowe nje yathi hayi Khuzani nansi bayasho basabanye amadoda kodwa angabafazi nje vele udize ngenkomo uthi uyayibu yishwa lela uhamba uyozwe sangomeni ukuthi kwenzakaleni awuqedile wena wendlovu sekusele khona nje ukuthi akulobola. Khuluma iqiniso Khuba usho ukuthi kwenzakalani bekulobola ngeindlela eziphansi lo ayikho indoda engavela ikhipha inkomo. Nazi inkomo lezi inkomo lezi inkomo ngiphiwe enye insizwa yakamzobe ngapha eshowe. Hawu ngiyabonga uthando engilikhonjiswa abantu maye babuli amangazi so7 ifika izolo ethi insizwa qhubeka nomsebenzi wakho omuhle nasi isipho sakho. Madoda kuyaqala ke lo.